ithula ingwenya ithe icuthile zibeni phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengwenyama yethu shit thina kwelakwethu kwaZulu sakhula sazi ukuthi inqaba lento kahlekwa umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNdlunkulu erekhoda isilo isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphonga namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza kaMefa iphumile ke manje emgonqweni ngaliza kwethu ngifuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo ngoba unembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bakufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula kodwa komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga neyinxushunxushe ezikhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesesihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu enokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe kwasici ngoba usuka sesihlalo qobo noma amaphutha angabakhona engane zakwethu thina esiganiweyo thina sazi ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona ufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona noma ngabe yenkonzweni noma ngabe uyemhlangano nebusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimple kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena eke uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngasiphambi asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo umanini obabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane emanini obabili angakuthukaza kuthuke nangoma wakho umanini obabili ulalele ukuze abhoqineke aqineke ngaphakathi bese nokufunda nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impekazulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekeyizungulwane nezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqe kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakela umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani isilo emveni kwalokho kune stress sezwe istress sethu stress secountry istress sesikole esingazenzile konke lokho kuza enyameni yasisilo uma siyithokozele ngesitela saso elawini singashaya umuntu singakhombe umuntu ngasiphambi likuphi icala lakho ngane zakwethu likuphi icala ngiyocela ukuthi omdala weinsuku alale phe kwethu siwuZulu ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu ayibencane maNazaretha ayidla mahawu ayilwe ngamalongo unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo lihlala lesikhulisa ngento eziningi mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi luNkulunkulu obaNazaretha liphinde futhi libo makhelwane kimi lingikhulise ngobudoda namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda futhi isono somuntu esuka sesivele obala
so sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo. Kangakanani isifuba singungubele nyakana sabhoboka umuntu uyakuzizwa isindaba. Ngithi noma ngabe ubani oseduze kwesihlalo okude nesihlalo owake wembatha nenkosi engubeni onamavidiyo onazo sonke isici senkosi yethu umisa uZulukazi lithi akakhiphe njengamanje. Ngeke ubulala ubaba phambi kwami. Ngcono sibulale sonke mfowethu. Sibulale sonke mfowethu. Ubaba wesizwe, ubaba kaZulu ohlekayo sengathi angahleka ngaphindame. Ohlekisa ngalento kuma social media ngimfisela isibusiso sokuthi ayengathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka nje obehleka nje. Ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esicongweni. Ngakho ngesivume isilo siyazana ukuba ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela. Ukube imeya noma ukube umongameli ngabe sizibuke ngenye indlela. Cha, inkosi yazalwa. Hlonipha isihlalo. Nkosi yethu mnandi namaphutha akho. Siyakuthanda thina. Ngicela bonke abantu baka social media abaqhubeka bayiphuzela isitela bayijabulele kodwa bengazoni bengoniwa. Ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo, sihlonipheni isihlalo. Singahlekisa ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungosibili emhlabeni wonke jikelele. Ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrayeli. Yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi. Akho ngisho yedwa wasukuma. Wena ukuhambela kahle emzini wakho. Wena ukuhambela kahle emendweni wakho. Kodwa usineka nje wathola ukuthi wena wadlisa indoda yafa. Ngoba kwayena uNdlunkulu. Ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo. Kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu, phambi kwesizwe sakwaZulu. Ngithi Shembe Nyazulu leZulu lalaphe kwethu. uZulu ingubo yakho nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ningizama Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sibucaye ngendlela esisimanga. La senze khona ubuqhawe obweyizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami eDaladini. Kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uCredo Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed. Namanje ke sithi hlangana Zulu, hlangana mhlathi wazanayo. Akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto. Khona imbongolo ezigcwele lapha lezi eyiholayo ngoba lokuhola kwenu ko Facebook nakulo sanishintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhexene kodwa within a minute sanishintshile. Angifuna niyibone ukuthi ningamakhayiti angakanani. Ithuli ingwenye ithe icuthile zibeni. Phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengonyama yethu shit. Sabangelela ngenzeka siyacela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button le channel yethu Umkhosi engenza kwethu ke lana kungizwe udefender indaba yenkosi ukuthi ke phumani endabeni yenkosi izolo lokho bengikuyena nophakela umthakathi manje senisendabeni yesilo nganaza ukuthi wena ukulandela ukuthi ke kusabalale ivideo ezinkundleni zokuxhumana yesilo. Nganza ukuthi mina nabe ngathanda uhlanga comment section sizwe ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.